Yanibingelela bazalwane abangcwele baNkulunkulu. Ngiyabingelela khona bonke okhona kwendawo. Nababukeli emakhaya ngithi ukuthulama kube nani. Kuleli khosombe lethu le-Truthful Conversation. Ngiyabingelela abangcwele baNkulunkulu. Ngibingelela nethimba lonke esisebenza kunye nalo. Kwangathi uNkulunkulu ngamnikeza amandla. Abangcwele baNkulunkulu namhlanje futhi ngihamba ngedwa. Akunazo-ke ihambeli ngihamba ngedwa kodwa nesihloko la sizokhuluma ngaso abangcwele baNkulunkulu. Sona sizokhuluma ngamanzi okuphila. Isihloko sethu sizothi amanzi okuphila. Kulapho sizokhuluma khona ngezwi lenkosi. Bese sikhulume ngamanzi okuphila ukuthi angubani lamanzi okuphila. Ayini lamanzi okuphila, siza kanjani thina? Senza kanjani ukuba manje lamanzi ahlale kithi ngaphakathi? Ngoba uma sina lamanzi okuphila siyophila njalo. Ayohlala egobhoza njalo esiswini sethu. Ayohlala awenza njalo umsebenzi. Noma ngabe sesiyile kuma-holiday. Noma ngabe sengasayiwa mhlawumbe enkonzweni abantu bahambile baye emakhaya. Noma ngabe usuhambile wena uyelena uvakasha kuphi emakhaya. Kodwa ufuna ukuthi lamanzi okuphila aloke agobhoza kuwe ngaphakathi njengomntwana kaNkulunkulu aloke esebenza ezimeni zonke bese lamanzi ahlale agobhoza njalo. Kuzimo zonke uhlale wena ungumthombo. Unalo mthombo basizakale abantu ngawe. Basizakale ngisho ekhaya ngawe. Basizakale ngisho emndenini ngawe, basizakale ngisho kuleyo ndawo ovakashele kuyo ngawe. Ngoba uyini wena ungumntwana kaNkulunkulu. Ngoba wena uyini wahawukelwa ubani nguNkulunkulu. Wase uphuza kulawa amanzi. Lawa amanzi okuphila engizokhuluma ngawo. Haleluya. Lana sizothola incwadi lapha ngokulotshwa kukaJohane. Laphana waka-4 siye laphana evesini lika-13. Sona isihloko sizathi uJesu ukhuluma nowesifazane waseSamariya. Haleluya. Siyalazi-ke udaba lukaJesu nendodakazi yaseSamariya. Yona yayingasemthonjeni. Iyokha amanzi. Kodwa uma ifika yehlela emthonjeni ithola uJesu uyedwa lapho. And then abafundi bakhe basahambile baye emzini bayofuna ukudla. And then uJesu uthi kuye weMsamariya ngiphuzise amanzi. Nkosi yami uyanqaba umama. Uthi ngoba wena phela wena ungumJuda mina ngumSamariya. Asidlelani mina nawe. AmaJuda namaSamariya awadlelani. Manje ngisho ukuthi mhlawumbe nawe uzothi uma ufika emakhaya uthi ukhuluma ngendaba kaJesu then kuthiwa ayikhona thina sazani noJesu. Thina sinabudlelwane mhlawumbe noJesu sinabo uNkulunkulu bethu esibakhonzayo. Sinazo phela izithixo zethu ezisisizayo. Sinazo mhlawumbe inkonzo zethu la sikhuleka khona sivalele enkonzweni. Kodwa ngithi kuwe mntana sekhaya manje ithi ubanikeze lamanzi okuphila. Ubanikeze amanzi uthi mina nginiphethele amanzi okuphila. Lawa amanzi nami ngawathola ukuthi uInkosi uJesu. Ngize ukunikeza wona lawa amanzi. Ngizonikeza mhlambe izwi lenkosi eliphilayo. Ngizonikeza uJesu ophilayo. Bese uyasebenza empilweni zenu. Ngisho ukuthi noma ngabe ingxabano seyikhona emakhaya. Wena ube ngumxazululi, ube ngumlamuli. Ube ngumuntu oletha ukuthula engxabanweni ezikhona. Manje lana uJesu uthi kwesifazane Nkosi yami ngifuna ukuqala ku-13. Kodwa uma ngizoyiqoqa nje mhlambe. Uma uJesu athi uma ethi ngiphuzisa athi ngeke ucele kuye yena ngeke ekunikile amanzi aphilayo. Okay ngithi 2:10 uJesu waphendula wathi kuye uma ubusazi isipho sikaNkulunkulu ukuthi ngubani othi kuwe ngiphuzise ngawucele kuye yena
ekunike amanzi aphilayo. Uma ubusazi lento engishoyo bangcwele ukuthi njengomntwana kaNkuluNkulu ufuna uma ufika emakhaya kubantu abangakholwayo, uma ufika emakhaya umndeni ezothi thina sinabudlelwane mhlambe noNkulunkulu kanye nenkosi uJesu, thina mhlambe sinoNkulunkulu wethu simkhonzayo, ufuna ukhulume lawo amazwi uthi uwazi ukuthi ngubani lo othi ngiphuzise amanzi, wena ucele kuye ngabe yena akunikeze ini amanzi, ukunike amanzi enze njani aphilayo, yena ukunikeza ini amanzi aphilayo. Lawo amanzi ayawugobhoza kuye ngaphakathi. Izwa ukuthi wesifazane uthini, wathi kuye Nkosi awuphethe lutho lokukha amanzi, umthombo ujulule wathatha pho lawo manzi aphilayo na, kanti wena umkhulu yini kunobaba uJakobe wasinika lo mthombo, waphuza kuwe yena kanye namadodana akhe nemihlambi yakhe na. Lokho engikushoyo ukuthi bazokutshela ukuthi thina sinoNkulunkulu wethu esimkhonzayo, thina sinenkosi yethu esiyikhonzayo, thina sinayo umuntu wanomkhulu yini, lo nkulunkulu wakho mhlambe mkhulu yini kunalabo esibakhonzayo thina. Kodwa lalela impendulo kaJesu, waphendula uJesu wathi kuye, yiloyo naloyo ophuza lawo manzi yokubuya ome, yiloyo naloyo okhonza labo uNkulunkulu abakho ngezandla bayakuphinde bome futhi, yiloyo naloyo oguqa kulabo uNkulunkulu abenzwe ngezandla, okanye laba uNkulunkulu abangaboni, laba uNkulunkulu abangezwayo, kodwa uyawuphinde ome. Kepha loyo uyakuphuza amanzi engiyakumnika wona akasayo koma naphakade, kepha amanzi engiyakumnika wona phakathi kwakhe ayakuba ngumthombo wamanzi aphuphumayo, kube ngokuphila okuphakade. Yilawa manzi engikhuluma ngawo, lawa manzi anguJesu Kristu, uma yena esinikeza amanzi okuphila. Kepha yiloyo engiyakumnika lawa manzi, amanzi engiyakumnika wona kasayo koma naphakade, kepha amanzi engiyakumnika wona phakathi kwakhe ayakuba ngumthombo wamanzi aphuphumayo. Izwi lenkosi uma ulamukele, izwi lenkosi uma uphila ngalo, akukhathalekile ukuthi ukuphi, ngoba ngaphakathi kwakho kugobhoza lona izwi lenkosi. Uma ukhuluma into kuqhamuka iverse elihambisana nalento elikhuluma ngayo, yiwona amanzi okuphila lawo aphuphumayo kuwe ngaphakathi. Ungasabi ukubakhokhela imibhalo, ungasabi ukubatshela ukuthi izwi lenkosi lithini, ungasabi ukuphakamisa amandla kaNkulunkulu ngenxa mhlambe kwawonkulunkulu abakhona okanye abakungqongileyo. Ngelinye lamalanga indoda enguFilipu iyahamba endaweni, uma ihamba iyabona ukuthi kugcwele ama-altari amaningi anawo uNkulunkulu abaningi ababhaliweyo, uNkulunkulu bani, uNkulunkulu bani, uNkulunkulu bani. Kukhona naleli altari libhaliwe ukuthi likaNkulunkulu ongaziwayo. Manje indoda enguFilipu mayifika kulo ndawo uthi ngiyabona nina bakule ndawo, ngikhohlele igama lendawo ukuthi yini, nikhonza onkulunkulu abaningi lana, kodwa ngibona nani linye ithempeli lithi likaNkulunkulu ongaziwayo. Lo nkulunkulu ongaziweyo yilo engimdumisayo mina, yilo engimkhonzayo mina, yilona onamandla okwenza izinto zenzeke, yilona ozothi noma sifa bese siyaphila ngaye, yilona owabethelwa isiphambanweni kodwa wavuka ngosuku lwesithathu, yilona onamandla okwenza izinto. Lokhu uma sikhuleka egameni lakhe bese siyasindiswa, bese siyaphuliswa kuphi ezifeni zethu. Yilona lo nkulunkulu engimkhonzayo. Kugobhoza ini amanzi okuphila kuye kubani? kuFilipu umpostoli kaJesu. Manje ngisho ukuthi nakuwe mntana sekhaya, kulabo uNkulunkulu ozobe bakungqongile, kulabo uNkulunkulu ozobe phakathi kwabo kuleyo ndawo, wena biza lona ongaziwayo, biza lona onamandla okwenza izinto, biza lona onesibindi, okunikeza isibindi sokuthi ukhulume, ume phakathi kwabo, and then ume ngaphakathi ugobhoze lamanzi okuphila, mawasebenze lamanzi kuwe ngoba uphuzile kulamanzi. Asiyencwadini yezenzo zika 5 laphana evesini lika 15 and 16, lapho sizothola khona indoda enguPetru nayo eyaphuza lamanzi
ayogobhoza kuye uma enza umsebenzi kaNkulunkulu. Amanzi aphilayo ayabonakala kuye. Isihloko sizathi izimangaliso zabapostoli. Kodwa u15 uzothi ake ngiqale ngithi mhlawumbe abapostoli kwenziwa izimangaliso nezibonakaliso eziningi ebantwini ngezandla zabapostoli. Bonke babenhliziyonye basemphemeni kaSolomoni, kepha kwabanye akwabakho owayenesibindi sokuzihlanganisa nabo, kepha abantu babezazisa kakhulu. Leyo ndinyana njena uyi-underline. Abantu babenze njani? Babezazisa kakhulu kuleyo ndawo. Labo bantu okhona uNkulunkulu babomkhonza, babekhonza ezinye izinto kunokhonza uNkulunkulu. Kodwa labapostoli uma befika kuleyo ndawo bamemeza igama elinamandla, bamemeza inkosi uJesu, benza imisebenzi kaJesu, and then iyabonakala kubantu abangakholwayo. Lithi lapha u14 banezelwa kakhulu abakholwayo inkosi abaningi manje bangcwele kaNkulunkulu. Uma u14 ezithi banezelwa kakhulu abakholwayo inkosi abaningi nabesilisa nabesifazane, ngangokuba babakhiphela phandle emgwaqweni abagulayo, babeka emacansini nasezinhlakeni, kuze kuthi lapho eza uPetru isithunzi nje sakhe sisithibeze abanye kubo. Kwabuthana nesixuku esivela emizini ezungeze iJerusalema, baletha abagulayo nabakhathazwa ngomoya abangcolileyo, baphulukiswa bonke. Le ndaba isithatha isimikisa kiwo amanzi wokuphila. Uma umntwana kaNkulunkulu ukhuluma amanzi wokuphila, uPetru ubheka kule ndawo ebekade bekiyo, beqala benza umsebenzi kaNkulunkulu, kugobhoza lamanzi abawamukela uJesu ayasebenza kubo. And then abantu abakholwa mhlambe yile zenzo okanye yile inkulumo zabo, baze bakholelwa ukuthi uma singathatha nje abagulayo sibabeke ngasemgwaqweni, and then ukuthi isithunzi nje sabo uma sibasithibeza bese bazawusina. Ukholo olungaka olenziwa ngabantu ngenxa yamanzi okuphila akuphi akuPetru. Lawo amanzi awamukela uJesu Kristu, lawo amanzi uJesu akhuluma ngawo ukuthi uma ubusazi ukuthi ngubani lo othi ngiphuzise, ngawo wena ucele kuye amanzi, yena bekaza kunikeza amanzi ongaphinde usoma naphakade. Ngaphakathi kuwe beke ugobhoza umfula, beke uphuphuma umfula, beke Nkosi yami, beke uthi konke okwenzayo bese kube yini? Kube amanzi okuphila. Wonke amazwi owakhulumayo kube amanzi okuphila. Konke okwenzayo kube yini? Kube ukuphila. Yiyo lonto bathi uma nje asingasakholwa yizwi lakhe, asingasakholwa mhlawumbe ubekwa kwakhe izandla, masikholwe nje ukuthi uma isithunzi sakhe singangisithibeza, uma nje ngingaya lapha isithunzi sakhe singakhona, kudlule nje nesithunzi sakhe ngakimi, and then lapho ngiyawuphulukiswa, ngiyawusindiswa. Bakwenza lokho, bathatha nabagulayo babaletha emgwaqweni kuze ukuthi bonke abasindayo abasithibezwa isithunzi sikaPetru, and then bese bayasindiswa ngenxa yokukholwa amanzi okuphila. Uma umntwana kaNkulunkulu ukholwa namanzi okuphila, wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, kunamanzi okuphila aphilayo kuwe ngaphakathi. Khumbula ngelinye lamalanga baze bathatha bakhumula nezingubo zabo abazigqokileyo, bathinte njena umzimba kaPetru, bathinte njena umzimba wabapostoli, ngokubathinta njena, and then bese bayasindiswa abantu ngenxa yani yokukholwa yini amanzi okuphila.